Inhlangano iMarch and March kanye namalungu omphakathi babhikishe ngaphandle kwaseDurban City Hall. Abalenhlangano bathi lenselele yabantu bokufika abakulelizwe ngokungemthetho kumele ihlonzwe njengesimo esiphuthumayo. Ingakho sicela ukuthi ba declare state of emergency ukutshengisa ukuthi ba serious ngalento bese bayasusa yonke lento edila nabantu bangaphandle noku hijack ama buildings, imisebenzi, ikole, imtholampilo, yonke into nje inabantu bokufika. Umholi weqembu iAction SA uHerman Mashaba naye obe ingxenye yalombhikisho uthi sekuyisikhathi sokuthi abantu bakulelizwe balisukumele udaba lwabantu bokufika abakulelizwe ngokungemthetho. We have to really choose as South Africans. Are we going to let this cancer kill us or are we going to kill it first? I cannot tell you. I just want to really assure you I've committed my life to fighting this cancer because this cancer can be defeated. And this cancer is going to be defeated. uMashaba uphinde waxeka uhulumeni ubambiswano iGNU ngokungayithatheli izinyathelo lenselele. This GNU, when it was formed, some people were naive to think that GNU was going to serve South Africa. What has happened 18 months down the line? The only thing they are enjoying are blue lights and international travel. Show me a single piece of legislation that they've passed that serves the people of South Africa. Umculi kaMaskandi uPhuze Khemisi unxuse uhulumeni ukuba ujube amaphoyisa azobhekana ngqo nalenselele. eKhathonseni indawo esave kakhulu kabe ephephe kabi ngendlela eyisimanga ngazi ukuthi labantu babeqhamuka ngapha ukuthi bangaze into eyisimanga kunenkantolo enkulu lapha elapha kuChris hlala kugcwele lapha abantu abagcina umthetho sicela uhulumeni wethu asisize ongcola dedela amasosha alekelela namaphoyisa kubanjwa abantu abagangayo. Inhlangano iMarch and March yedlulise uhlu lwezikhalo kovela kumasipala waseThekwini.